ngoba ngikhuliswa ugogo. Oh, umfana kagogo lo. Umfana kaGogozi. Ugogo maba. Ugogo Mamhlakwana. Madlakwana. Mamhlakwana. Mamhlakwana. Manje iBusman eMamhlakwana eDlamini kuhlangana njani? Washadela kaDlamini ugogo. EleBusman. Ugogo washadela kaDlamini. Wathola ingane ezu3. Yeah. Umalume bama bawu3 mase uma uthandana neBusman. Hey, nangu mama sesathi iBusman. Ngoba yazi uyabonakala ukuthi ngathi wawumpofu. Yeah. Wawumhlophe kahle kahle. Yeah. Kodwa ke izimo zakulomhlaba. Hayi. Usulida kelipholile. Isithatha sibeke kwenye indawo. Yeah, siphakathi. Kwenzeka ke ukuthi. Yeah, siphakathi inside manje. Oh hayi. Uqalile umshini uyagaya manje. Asekwenzeka ukuthi ke ngokukhula kwami ke iqala from enganeni nje ikhuliswa ugogo uma bejwayele ukuphanda umuntu ohamba yonke indawo ogoli hambe edayisa mina ngihlala nogogo la. Ugogo kuyena umuntu onginika uthando benomalume lo mncane. Yeah. Oyiphoyisa uXola Dlamini. Ngakhulela ekhaya ngaze ngabona ukuthi ayisengiqala ukusa sisuke eBergville lapho. Emahosi. Usuke emakhaya kanti ingabade kanti le. Uyakwazi ukubiza ingoma? Hayi ngeke ngikhuluma into engekho. Isukele eBergville siyafika sahlala eThekwini eThekwini banginika impilo efudumele nami kuyimina kuphela umzukulu. Bekhona abanye abazukulu kodwa kuyimina ohlala nogogo ngoba mina wayezalwa intombazana ozalelwe ekhaya. Ukukhula kwami ke ugogo zami ngayo yonke indlela ethi anginike impilo engcono. Ngithole futhi impilo engcono yabo. Hayi. Inkinga yaba inkinga nje ukuthi khuleni kwami ngeke ngaba nenkinga ukuthi ukhazini wami angihlala naye. Yeah. Wayengenzisa into engekho right ngomfana mama. Angazi noma ngamele ngikusho. Hayi yazi lapha bafo lapha kusekhaya ukhuluma noma yini lapha. Ukuze ngoba manje akusekho ngathi akusekho ngami uprofessor nawe sekungabantu ababukayo okumele bethola isifundo empilweni yakho ukuze sizoba nesizwe esiright. Yeah, kona ukuthi ngangihlukumezeka kodwa hayi ngokuthi mhlawumbe ngihlukumeza ucansi kodwa engenzisa nje izinto engekho right ama. Yeah. Ukuthi ngiwumuntu wesilisa into engakwenza ufile right ngayo yabo. Ngagcina ngiba nokukhula vele ungekho right. Ingqondo yami ihlezi ibambele ngoba ngisho sekuhlangene umndeni ithi ufuna ikhulume. Bangafuni ukuthi ikhulume ngisho kuthiwa kuvula icala kuthiwa ixobe ngecala izokwehlisa isibongo sethu. Saka Mhlakwana Gorgeous ekhaya elikhulu. Athi hayi okay wathi ugogo asiye ngoba phela ugogo yena ushadela Dlamini kodwa owaka Mhlakwana. Hayi okay athi ayikho inkinga hayi ngene lesifika isikhathi sokuthi ngene high school hayi ngifunde nje high school ngumfana oright ngiqola amakhavela ngisuke esikoleni. Ngumuntu nje othandekayo. Ngimpofu ngabhemi ngenzile ukuthi ngasiqeda isikole. Ngaqala ke ugogo wathi ngoba ngeke ngangibona kunomalume wamakhelwane kaMasho. Yeah. Ekuthiwa uMabhunu Hadebe. Yeah. Esebenzele NC uyena wayekangichazeke ngihlezi ngimbone eqhamuke ibodyguard. Efika ngeimoto le. Wayiba inspiration. Hlezi ngisho mefikile angithathe ngihambe naye ngemoto libe ngiround sozwa ngiphi igama lokuthi ngunqipop igama. Ngipop ukuthi ngithanda isiphawu. Ngihambele naye ajabule naye ayashutha hayi mufuna ukwenza umsebenzi ungawenza ngithi ngampela ugogo naye ngokuthi uyabona ukuthi ngiyawuthanda. Ngampela ngenxa ukuthi ugogo wayesebenzela abelungu ke aba right wahlanganisa naye waze waba right. Ngathi ngiqeda nje isikole wangithatha wangifaka kuona. Ayiqala ikhozi yawo 26,000 no. Ikhozi yani. Yeah, ikhozi yayi bodyguard. VIP protection ngayenza nje ngaze. Fiber protection. VIP. Not fiber VIP. Ngayenza ikhozi yakhona kahle nje ngendlela. Hayi kusuka kwami ke hayi sithi senza sasila commercial. Yeah. No, sase basithatha la commercial Mr. Van der Bijl asithatha wathasame sokwenza i-training ngala kuma respects and the training sabuya kanti bazomsendela i-contract yabo. Yeah. Basithatha bathi asizele ngale
sizoyiqala ngale ikhozo isikade uOpre nozanele nanikada uOpre Luthuli nozanele uOpre Luthuli wenzani waye deputy mayor at that time uzanele imayor okay kada bona ke sihlale ngale inkinga kwaba ukuthi ngithole isikhathi ukuthi ngize la sekhaya sihlale ngale ngize ngibona ngiyakhumbuleka ekhaya ngifonela ugogo anginangane anginalutho nje ngisakhula nje ngisawumfana ngoba ngicathi ikhoze le bodyguard ngiqale ngino 22 bengisamncane kakhulu ya ngoba ngisho mengigade umuntu bengibukeka ngathi isuti igqoke mina yabo kodwa amathemba ngani amathela mede akajwayeleki lapha ngoba kunama-course futhi ade ngingakwazi ukungena like makuthiwa kuyoshawa leyo swimming ngiyangikwazi ngoba ngine-sinus i-chlorine yang-affecta yabo nje ngikuthaka nje okay kodwa kungenxa ukuthi angingedwa abakhona abanye sibambisene nabo yabo kube mnandi nje vese wasagcina kayi siyijwayele sisebenza yabo kanti kuyofika isikhathi ngelida ngawo sithi kwi-Freedom Day khona ama-Maritzburg kuqhamuka ubheka icela asubheka icela akhuluma ngenxa ukuthi bazwana be no Mr Van der Bijl athi Van der Bijl ungathatha izini manje lezo eziphethe manje wathatha izinto ezincane kanje uzoyigadisa uOpre yabona ufuna ukubulalisa uOpre izini lezi ezincane ezivele sihleke sonke mase Mr Van der Bijl hey wona musu ukujudge abantu don't judge a book by its cover you don't know what is inside the only thing when you can just make a date and plan, let's go to a shooting range, bring 3 of your best guys and I'll bring 3 of my guys. I will bring this young one. Siye kwi shooting range siyobona ukuthi ngenxa wena obabuka ngayo ngendlela obabuka ngayo ile ndlela yena ozokumisa ubabona beperform phambi kwakho kube yona yena wathi hayi okay ayikho hayi kwenzeke ngempela futhi ngenxa ukuthi sasake we-Freedom Day siqhubene ne-Freedom Day phela usuku hayi ukadilela uyakubuka nje ubheceta lo mathothongwana umthothongo abomaskiti labo malale veva abomaskiti yabo hayi ngempela futhi yambele amnandi hayi isikade hayi ngoba sigcina sihamba nabo nje bekhankasa kompendle yonke nendawo hayi siphume-ke sishaya isikhathi sathi sibuyile sisila eThekwini kungekho ibhizi ngalezo nsuku ahambe Mr Van der Bijl ekuseni sifika ngoba ngiphuma ukuyovakashela ugogo sifika nje ekhaya awu sifika lemsebenzini hayi lento yenuku Mr cela uthi hayi soyenza kahle kahle kwakufanele ukuthi siyoyidlalela nje ufuna ukusibona hayi sithi hayi okay ayikho ngempela futhi sithathe sihambe hamba nobheka icela ngana uza nabakhe ngemoto yabo ahamba ngejeep SRT sina sihambela ngekharakara but singaya sihambela ngekharakara sina sihamba bese yothawa shooting range yabo hamba nabama abawu3 nayo hambela nezakhe zothi Mr Van der Bijl nawo khona ngempela sifike shooting range awo hayi kwenziwe hayi kuyikhethela i45 iGlock mthoba R4 R1 mina ngiqala ukudubula R1 engiqamba manga ngoba ngisho ngithinta umpopho wathinta phansi kodwa isona sibhame ngadubula ngazo ngoba mina wenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyithole futhi lento ukuthi siwine thina ngoba mina umubi la imini wadubula ekugcineni wangibekela nje 100 meters i-half pint obisi ngishaya ngesemi automatic ngishaya inhlamvu yokuqala yaphakama ezesibili ngishaya zisemoyeni zangena endaweni ecishe isondelana bathuka la khona ngibambaza khona ihlombe athi fana akukubi kakhulu kodwa yena unjani ngoba senza ingwenya nje unjani Sibhanyile yena dubula phela nawayezela ukuthi nje bethu ufuna ukubona yabona approve point ngabakhe yabo kodwa ke kwenzeka ke ngalendlela kwenzeka ngayo wangakwazi ukuthi aphumele sayibuyela basithatha for ilunch ke sabuya ke yabo sihamba isikhathi hayi kuze kufike isikhathi ukuthi baterminate i-contract lapho ANC kaDushembe ke uThingo nalo akubanga isikhathi esinenhlambe kwabo 2 years 2.5 years aze wafika kwi-taxi violence aqala ngaba nenkinga ke lapho
awukhulume nje kuqhame lokho ngokushaya kwakhe isibhamu ugade uThingo wagada uZanele Gumede wagada Aubrey Luthuli balizwe idumela lakho base kuthiwa hamba uyongena ku taxi violence yeah This taxi violence impi yayikhona kaze kulimala abantu ngangikhona ila khona ke engathiwa khona kushaya khona umfethu engangifike naye kwakuyimpi yani leyo mangasikhumbuza usilandisa yayiphakathi umzila wamaphumulo neStenga emabumvini angikhona lapho kwashaya kumngani wami yabo ngangabisakwazi ukuthi yabo ngahlumezeka nje kakhulu yabo nokunye nje sazongena kubona ngamanje angifuni ukugcina kukhona izinto ezolanda bonke abantu abaphezulu ukugcina yabo kodwa nje sisazokhuluma khona kodwa nje baba ngendlela ngahlumeza ngasho ukuthi ngathi ngicelile ukuthi ngibuyele ekhaya ngafika kukhona umngane wami wayebuye neyidakamizwa ngoba senginenkinga ongalala ngiqala nqa ukubhema ngangakaze ngibheme ngiqala nje ukubhema ngaqala ngokubhema iMandrax ngakaze ngidonse ngisho iphuli lagwayi ngaqala ngokubhema iMandrax nayo ngiyizwe ukuthi hayi akusiyonto eright into engithi ngiyibhema manje ngithi ngibuyele ekhaya sengibonakala ngathi dawo utshwala into ongazi uyibona kokaza ngibuza athi into idla kwaphela sipho sengihlale nawe since 1986 awazi nje uqhamuka nje modawo utshwala ngiyabuzwa sokuhamba namani bakho yini inkinga ngisayi gogo ngisaba ukutshela ugogo ukuthi inkinga kanti lo festo sihleli akukhiphe yona lento ekuthiwa iwunga yenziwa ngethayizi inkinga yami yaqala lapho kona ngangena kwiwunga ebhemeni iwunga sengibheme iminyaka engaphezu kwa 10 years ngibheme ngiyenza into eyodwa nje ngihlala ekhaya ngingasasebenzi ngihlala ekhaya ngiyantshontsha thatha izinto engafanele ngithathe ifoni yamankani kodwa yize before kuze kufike entshontsheni uma ubekwazi nevuka ekseni angishiyela u200 no100 rand umalume engayifuni lona athi uyohlezi umondla kanje ukuthi abheme kuyozobe nini kanti futhi uma ube nebusiness lakhe uyasebenza nebusiness lakhe enenotles upholstery and son obi mina kuphela uzala mina kuphela yabo nje wabuya sebenze weekend siyasebenza sizosofa ngoba ngisho eTazuki itavern iLugaju Lounge ithine senze furniture yakhona yonke nase artisan kaMasha abanye osofa bakhona babakhiwa ithini yabo ngisho uSiphiwe uMcanyana ningazi wakhona uyazi ngoba noPawu eTazuki nawe yasaza yonke ifurniture yakhona nje sasiyakha ngezandla bafika beletha amapalettes yabo shuthi ngokuthi ke inkinga yami isema drugsini umana yazama yonke indlela ukuthi angifukamele even abantu basekhaya bengathandi abuze ukuthi uzokwenza njani ngoba imina kuphela yabo azame ngayo yonke indlela ukuthi ahleze kuvikela yabo ngicina ngitshontsha ngoba kunesikhathi la khona engantshontsha khona malume idla istokfela ke sagoloko uyagula angisangisho ukuthi ugula nje kodwa nje yawume konto yakhe ethathiwe kuba uyantrena kuba inkinga shooting ngihlela ekhaya angibona ugoloko ngilibe ngikhipha ngemuva ngitshontsha amabhodlela aweSmirnoff ngiwafaka amanzi ngikhipha uqundile ngifaka amanzi ngwabuyisela kanti ngomhla ka26 December uzokwenza umsebenzi khona la ekhaya uthi uphakamela insizwa utuphakamela yayitshela wabona ngabantu nje egarage bonke befela amanzi lapho ngise-rehab awulilayi ngezwa mina angazi lutho phela ngirelaxele urelaxiswe yini wazi ukuthi umoshile ngise-rehab ngiyatshelwa nje istory yabomase kubona ngemoto gcwala ishaya ukuthi wayethi uzongithatha ngoba bese kukuningi
ngabuye rehab nakhona futhi ngaxolisa wathi okay ngabuye ekhaya qhubeka futhi ngahlala ekhaya enza zona futhi izinto ezibhedayo ngoba ngenxa ukuthi angazi ukuthi kunesikhathi la uvele khona umqondo ujame nje ungazi ukuthi ufuna uzuze njani yabo uma athi asike sithole enye indawo mhlawumbe usuke kamasho la ngafika uhlale khona mhlawumbe uzofika ushintshe sisuke sinobuhlobo omncane noZulu Boy umculi Zulu Boy sisuke goGruda sithatha sisenanda emzini wakhe sihlale funa khona ngakhona kunomalume wayinenkampani yagesi igcwele ikhopha uround wasekhaya kwakhe uround ugcwele ikhopha we namaplagi yonke into igubhu yonke into wathi ngibonwa yini in 6 months yaba empty first time ngokala ikhopha ngiphethe ngegesi lobisi first time ngokala ikhopha ngiphethe ngegesi lobisi hayi manje sekuvele kuthiwa hey yabona bavele bathi bring bathi bayikala esikalini ngishaya 26,000 ngathi abatshela ngathi there is more I'm still coming hayi yafuna ngidle imali hayi ngempela futhi hayi kwenzeke hayi ngikutshela ngaze ngayishaya empty yaphela nya mhlambe eyiwetha malini close to njengamakhebula amade lamnyama lama-roll ama-bundle sayishaya yonke yaphela sibawu-2 lapha nomfana wamakhelwane ngenxa ukuthi la ngifika khona ngilithungatha ngize ngilithole iphara yabo ngisho ngathiwa ngihlala kephi ngilithungatha ngize ngilithole ngoba yonke indawo Pitoli Centurion ngihlala to the best place la ungayicabanga wonke umuntu ongathi mengisho avela thu yabo ekhaya Centurion eHighfield ePretoria yabo uma umgugu usebenza eReserve Bank uyimanager khona nakhona angithatha ngakhona kodwa ngaphuma ngaze ngafika erank ngifuna nje ukuthi ngisatisfy mina kuqala before ngiyojabula nabantu basekhaya ngiyahluleka yabo ngoba ngivele ngingazi ukuthi kumele ngenze njani yabo kodwa ke inkinga yami ngiyazi ukuthi lelephi ama drugs ngesikhathi uthola nini uba womncane lokuthi ayisekho ikhopha lapha wavele wabona ukuthi asugoga siphumene emzini wakhe sengihlupha yabona manje sekuhlupheka uma inkinga yami ke sekuzwela lapho sekufuna aqaye phansi hamba ufuna imali awuqasha yabo amen kongasa sasuka eClip from eClip seMount sohlala ku2 rooms sishiya 6 room uma ukuhamba nawe hamba nami uzonza njalo sishiya 6 room awuhlali umuntu uhleli nje amasho ngenxa ukuthi yena uzama ukunika mina injabulo ukuthi acomforte mina ngoba uthi ngeke angilahle mfethu uyabatshela ukuthi iyaqala phi inkinga yakho inkinga yami la iqala khona before uzungena ezidakamizweni before ngene ezidakamizweni uyabatshela ukuthi ungasalala ebusuku angithi uthe wena ngezinye izinto enanizenza ngokufa kwabantu into wathi wasaba ukuthi uyikhulume ngoba izothinta nabanye abantu abaseyikhundleni iyona esukwenza ungalala ebusuku uphupha abantu so manje uqala wakhe idakamizwa wawukade ufuna ukuthola ukulala kodwa manje ungazi ukuthi ekugcineni kuzoba nje uqiniseka ngoba ayikho indlela mhlawumbe ongakhela abantu ngayo phezulu ukuze bezoba neunderstanding ukuthi yini lesikhuluma ngayo noma ungasakhombanga amagama abantu ungasakhombanga ukuthi wakwenzakalaphi usho izinto ezenzakalayo lapha kuyibodyguard ngoba ngeke ngabuza ngelinye ilanga ukuthi inkabi lezi noma ama bodyguard because kunezi izinto ezike zenze kugcina ungasazi ukuthi hey labantu bayizinkabi noma bangama bodyguard baphinde besetshenziswe njengalokho njengeinkabi because vele ama bodyguard akutrainela ukudubula njengoba usho ukuthi wena ubest ukudubula uba ngathi bane right ngoba ngeke ngiboshwe mase kuthiwa okay license ya firearm kumina yonke into kumina mengidubula la
ngeke bangibophe mina ngoba ngi-statement ngabhala noma yini mhlawumbe mengiphethe isibhamu ngasho ukuthi ukuzama ukungigrabha yabo ngase mina ngawadraw ngadubula kodwa-ke kulokho ey'ntweni ade zizenza bekunama-private jobs esiwenzayo emaceleni yabo uthi sobiza fonele umuntu athi ucela umenzele nje into asicela umenzele nje into engekho right yabo ngenxa ukuthi sabantu siyaphila yabo umuntu mezokutshela nje ukuthi na intuthwane ngakunika nje u20,000 ukuthi unginyathelele yona noma kuthiwa imali it's a temptation it's a tempt nombani ngoba ngisho kunesitshe sithi ngathi ungawa thina amapara ngathi ungawoletha malume khona zokacosha amapara yabo into leyo imali ngisho umfundisa ngayiboniwa kuwena ngeke akutshela tsolo baba nayo imali yakho imali impandesona ngenxa ukuthi ke sigcina sifuna ukwenza ongaphezulu noma sanele ukugcina ukuthatha bese ukuthatha lesi esandleni sakho sekufuna ukwenza or awazi kuzolandela wena nginabo mina abafethu ade ngiphila nabo abanye abasekho no I think ngihlalana nawo baba abanye abasekho mhlawumbe mase kuthiwa ngiyakubalela mhlawumbe ungawabona yabo Oswayo Mkhize amaphumulo umkhize lo oke osanda kushawa NIU Mabomvini yabo nonzuzo Mkhize lapha anakha gcwele igayigayi kwaMkhize khona nomunye kuthiwa unyoka noma kuthiwa usabelo abadonsayo eSun City abafethu nje indlela zobumnyama ayijabulisiki kungengathanda ukukhuluma ngazo mhlawumbe empilweni yakho bangaka abantu okwababulala mina ngiye ngasafarishi isikhathi esiningi namanje ngoba ngisasafarishi ngingazi ukuthi funa yini ngiyafisa ukusizakala okay ukhuluma ukuthi kwafika isikhathi before uqala idakamizwa lapho kwathiwa khona tholelwa inyanga ngoba wawungasalala ebusuku baqale bakuzama bona labantu owahamba nabo cha banginike kanje kunike imathawo kunento iphase enginqena ukusho ukuthi awuhamba ushana umuntu awuficela usinyathelela nayo intuthane sokunika imali ngakho wafika lapho ungasalali khona ngithi uthe kwafika inyanga kuwe yafika yakukhulumela umbhedo nje into oyibona ukuthi kusiza lutho kwase kwenze isiphi isigaba leso uma lapho wayengihambisa i-social group okay uma wakho wamtshela ukuthi wena kahle kahle awula uma wakho wayelazi ubengizwa uyena bekwenzakalani manje bese ngiklinyeka ngikhala ngiyaxolisa kwangafanele ngikwenze asambe ngishawe sleepwalking ngenxa yokuthi ekhaya kubiyeliwe yabona kwenze zonke lezi zinto uma agcine ngibuza naye mezongibuza ukuthi uyasaba ngoba uma ngimgcine ngenxa ukuthi mina ngikulezi inkinga wagcine sephuza kakhulu ukuze akwazi ukukhuluma nami ngoba ngiba nolaka aze kumina ephuzile yabo yini inkinga ngimtshele ngithi hayi inkinga ilezi zinto lezi yabo asikhuluma siphiwe ngimtshele inkinga abantu angikwazi ukulala ukubona abantu siphiwe ngiyakuzwa ukuthi ngiyazi ubona abantu yini engakusiza ngayo ngenxa ukuthi naye wayizwana noMaswidi lozi lomzansi wazama ungisa kubona angikhulumele abantu sengibambile bezulu umbaba nje wavelwa ngitshela into engayizwa nje wangitshela ukuthi angihambe ngiyoxolisa imbodani ngathi angihambe ngiyoxolisa kulowo muzi bese ngicela isihlabathi sethuna ngathi mina ngisho kuthiwani akekho umuntu ongavuma lento eyishoyo ngoba kwayimina maze kuthi uyakwenza lokho yize ngiyiphara kanje kodwa ngeke ungitshele ukuthi ubulala ubaba uyaxolisa yize ngeke
ngimfungelele emathuneni naye ngakubulalela lokho yabo kodwa kusiyona into ejabulisayo ukuthatha umphefumulo womuntu yabo ngoba kunje okuningi kona. Okay, kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi umtshele uma wakho ukuthi unamaphupha? Ngithi waqala kubona eyibonela kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi uhlale naye phansi umtshele? Ngisaba nje bengim-avoid mhlawumbe uthathile mhlawumbe 8 years ngisaba nje ngoba ngizokwazi ukukhuluma naye esebona ukuthi hayi manje going down the drain serious yabo icathulo zami seziyahamba yabo izinto zokugqoka nje esebona ukuthi hayi ngeke sihamba siyothenga into mina bethi ngisho ngisebenza ekhaya ngoDisemba benginika u7,500 sokuthi ngiyothenga ingubo njalo Disemba nginika imali samothenga asho futhi manje umathi hayi bo musukuyenza le umfana lo mnyeka khuthale ngiyena umuntu engeke ngikhale ngaye ngoba kumina bekuba ngathi akangifuni kanti uyangithanda uxola Dlamini umseshi intuzo bambiza ngoMadeko ngiyazi ukuthi ungikhonzile uyangithanda ngithanda njengengane yakhe kodwa ngenxa ukuthi naye uwumunye wabantu engimonile yabo uyena ngikutshela ukuthi ngangimthathela ogoloko bakhe amathuluzi akhe ngangimthathela iwari ngemoto yakhe yabona bengithanda futhi ngiyazi kodwa ngenxa ukuthi ngimonile ngiyazi kube nzima uyanaka wayehlezi etshela uma ukuthi hayi bo musuwenza kanje awukumnyeke nje uSiphiwe naye aphume awufuna aphume ngenxa ukuthi manje lezi zinto zakhe izogcina zimenza enze okuwesa yabo okay ngempela ke gcina ngene esikhathini sokuthi sibambe inkunzi usuphume lapha kweBodyguard awulali ngapha ebusuku ususeyidakamezweni manje ziyayidinga manje imali usungena ebugebengeni futhi manje futhi ukubulala umuntu akupheleli lapho kodwa nawe yakhe impilo yafa ngoba mina eyami yaphela nje ngiqama manga indlela ngeke ngisho ukuthi ngiyaphila manje nginengane ezo3 mina umfana wami ngizokuthiwa naye ngathi khona isidakamizwa adla ngisaba ngisho ukumbona ngoba 2009 ngisaba ngisho ukumbona uma wakhe ungithandisa okwengelosi nami ngimthanda okwengelosi umuntu oqala wanginika ingane umfana ngimthanda le bethandwe ekhaya ngalendlela ukuthi even esexoshiwe kube efunda isikole ugogo wamthatha wathi angihlale naye yabo kodwa ngibaphoxile abantu abangithandayo ngazi ngibaphoxile kodwa ngiyafisa manje ukuthi ngibe umuntu ngishintshe ngisondele eduze ngane futhi uyabona manje ukuthi ukufa kwempilo yakho sekufa nempilo yengane yakho manje uyabona into izogcina umkhokha manje iyona ke inkinga into engithi ngize bathi bengitshela ngathi ngeke ngisondele kuwena mhlawumbe usizo ngalithola ngoba inkinga yami angikaze ngibe nomuntu wesilisa engikhuluma naye awukhulumi father figure ubekhona ngimazi kodwa ubaba wangibona ngosuku lami lokugcina ngibhala umatric ephambana ngenxa ukuthi uyangazi ngibona nje hayi ibhaleleni ishethi hamba ngemoto ibhaleleni ishethi it was my last day at school hayibo matric wami uqedile I'm coming back babe manager at Telkom Mr. Art Matthews yabo nangizalwe emakhaladini yabo kodwa ke ayikhenkenga ngoba abafowabo bangithanda naye yabo befike ekhaya yabo bezongibheka kodwa ke okwabo ayisikube mhlambe isikhathi sokuphinde sizivulele bona okay kunendoda okuyiyona eya-inspirisha ukuze ube yi-bodyguard and wagcina ubile yilona i-bodyguard ngesikhathi usuneyingqinamba yayikuphi le ndoda wayengasekho uMapuno wayengasekho emhlabeni wayengasekho kunomgwaqo ngisho kamasho obhaliwe Mapuno hadela
Ngishuthi ukulahlekelwa imentor mhlawumbe kungenzeka ukuthi kwaba nesandla ekuthenini ngoba ngisho mina ngishoda umuntu wesilisa uma ubehluleka umalume bengakwazi ukukhuluma naye ngoba uhleze ene-anger, hleze ediniwe, hleze ethukuthela manje ngikwazi ukukhuluma naye ngisho ngifisa ukukhuluma nomuntu wesilisa ngivele ngibona ngathi kuyena yonke into wrong ngoba ngimenzile u-wrong. Iziphi izingqinamba okwabhekana nazo ekubeni i-bodyguard njengomuntu omncane? Ungathini komunye umuntu onesifiso sokuthi abe i-bodyguard? Ingqinamba engihlangabezane nazo ngiki-training empilweni yakhona nje. Ingqinamba zakhona mina bezingekho ngoba bengikuthanda, ngifike nginothando lakhona. Nginothando walendlela ukuthi into engangifisa ukuthanda into ngisho ubone inkinga uyibona ingekho uzame ngayo yonke indlela ukuthi uyidlule ngoba uthanda lo msebenzi yabo uthanda ukuba clean kwabo kahle kahle ngikhule ngumuntu oclean yabo neatness yabo nje just kuba the man of approach indlela engikhuliswe ngayo and man is yonke into engiyithanda yabo bona beyond umsebenzi bengakuthathi ngoba ngisho nako lokho esakwenza bengakuthathi kuqhamuke kona ngoba ngempela uma sekuthiwa uhlele etoilet ukuthi abantu baye basho ukuthi ziyabuya insizwe ila khona ukucabanga ukuthi ukube ngangazi ngabe mhlawumbe ngayiqhubekela ngafunda ngenza okunye yabo ngeke ngisho ukuthi ngeke ngidecide ngale ndlela ukuthi mina lo msebenzi ngasekhaya baningi abantu engathi ngikwenzile baba khona abantu abahamba bayowufundela ngenxa yokuthi nabo bawubona ukuthi hawu uwenze ufundelile awusebenza efika futhi ngibona ngathi ngiyasebenza yabo first time ngiqala ukuhola bona 13,500 it's a lot of money 206 207 imali leyo ekwenza uhleke kuyingane usiphume high school nganangane uthi uyafika usazophinde futhi ucela nokuxoxela intuthwane uthi uyafika ekhaya kuthiwa idla imali yakho unangane enjoy life enjoy nje impilo ngenxa yagogo mamhlakwana uVictoria Lisebe. Isigameko esinzima empilweni yakhe seke sakwehlela kuyi-bodyguard ilapha kudutshulwana kuze kushona khona umngane wakho. Uma ungasithatha usibeke ngosuku langa lelo langa kuze kufike isigameko lapho kudutshulwana khona. Sifika lapho ekuseni safike safike sahlala sashama around it kodwa fike isikhathi sokuthi sihlale phansi sidle and lenza isikhathi esikhuluma ngayo e-office isho ukuthi inkinga yethu thina abantu abasemalokishini asinaki labantu esiyobhekana nabo basebenzisa imithi kwangathi futhi ngikhuluma lento hayi yabo wonke umuntu athi ayikho leyo nto khona umfana waseStanga kuthiwa uMdu athi ayikho leyo nto ngathi hayi ogada naye yazi ngempela sathi siqeda ukudla nje lunch time sihleli kwiquantum sazumeka sonke ukuzumeka nje kwesithongwana siphapha ngalesikhathi sokuthi senhlamvu uyabo uvuswe inhlamvu ingena kwipanel uyezwa ukuthi ngoba ingena isaqhubeka bibe ngibathinta bavuka la sikhona siqala khona siqama ukuthi hayibo ukudla bese siyabona kula i-drink igcine ukuphuza ashiya uwafu sesiyalwa lapho kwaliwa qhuma isipama until uyibona ukuthi hayi akusekho ngizokwenza ngale ndlela ukuthi even omunye wethu wazama nje ukubaleka ebona ukuthi singaphezulu amandla bedubula ngama AK47 abafana basemabovini abadlali la khona-ke kwakhothama khona umfana engiphile naye nje isikhathi eside othi wawunaye ngisho e-training
manje umbuzo ibodyguard lishawelana hayi ukuthi basuke beze kulomuntu kanti enimgadile lapho kwasi i-rank sasise-rank lapho i-rank lapho sasisi-taxi violence thina awuhlukanise mfowethu ibodyguard thina ngoba siyi-taxi violence sigade abase-rank manje asisekho kuma-principals aka-ANC asisagadile aba-ANC sigade nje i-rank yasistenga umaphumulo babanga umzila kunolayini abawufunayo abafuna ukufaka ama-taxi abo ahambe khona akwazi ukucosha abantu noma medlula kulowo mzila akwazi ukuthi athathe abantu azafike esitenga lezi zasesitenga zikufuni lokho ngoba zithi indawo yabo yabo yaqala lapho-ke ilokhuzane ungaboni ngesolinye kubona ngenxa yokuthi labo basesitenga babebona ukuthi zinsizwa ey'bhekene nazo baqashe inkampani yethu yabo kanti ila kuzokwenzeka khona ukuthi ngilahlekelwe khona umfowethu engangenayo yabo sebebona kunzima ngoba bagcina bawuwinile futhi umzila labafana bamaphumulo bawuthatha amateksi alayisha awathatha lo line nje usuka odlula kaStekeni ungathini ngobungozi bokugada ungozi wokugada ungayivumeli izinto ekuthiwa ithathe ngokuphephetha abantu ongabazi ukususa enze nje into e-right okuzela abamfundi umuntu owenza into e-right yabo nje mangifika ngikutshela wena ngithi awungishayela bani mfana wami unqabe wena usuyingozi kimi uzoshaya wena uzoshaya wena kahle kahle yini okumele uyenze uma uyibodyguard ungabi imali ungathandi imali ngokudlulela kodwa futhi uma usoft ngeke ukwenza kodwa nje into engayisho vele umsebenzi ogcina uzokulidela lapho imali esheshayo ungihola u-30,000 uzotswena ngomhla ka-15 uzonginika u-150,000 uprofessor ngimthandi na 150 uma ukuthi kanjani ungakwenzi ungizamela abantu abazokwenza kahle kahle vele utshela wena yabo hayi ngoba ngithi utshela wena ukwena-ke lapho uku-accepta kwakho uvumela isilingo nosathane kuyiqiniso yini ukuthi kwesinye isikhathi uma kuzoshawa umuntu onama-bodyguard likhona elisuke lazi phakathi kwawo obvious ngeke ngitshela siba-8 emotweni yakho isuke i-driver uhleli kuyona bawu-2 angwabali lawo emotweni imoto ewu-2 le enye ngaphambili nabawu-4 le enye bawu-4 ngitheko lona ukwehla kwakhe emotweni awehli kuqala into engasoze yenzeka leyo funa kwehle thina kuqala ngoba kuzokwehla thina kuqala mase kwehla lwey'passenger akuvulela isicaba ngoba sekuvulela isicaba thina sesi-already la wena uzongena phakathi nendawo siqale sambe ukuthi ayi-conference yangalapho siyibheka ngakhona i-conference ukuthi ye-office siyongena nawo office ngeke ushawe usesenta singazi oyedwa so manje makufika intshontsho kuwe lithi indoda nawu 2 million cela nje umdayisi noma uvele ufase isicathulo sakho ukuze kuzoshaya phe kwakho ungakwenza imali so manje akakwazi ngithathe umuntu oyedwa ukuze ababambe bonke abantu abakhona like uthi mase ethenge wena ethi nawu 2 million madoda sokubeka phansi etafuleni wena bese kubiza labo ubatshela angithi ama-bodyguard ahlala odwa ngesikhathelele endaweni yakhe lo kuyenzeka futhi kuyenzeka ukuthi sonke siyazi
yenza ukuthi hayi omunye athayi ngoba phela vele investigation izoqala kuthina sonke nje ibona weakness kunini ngoba ni ibhande nje kona nalazi khona ukuthi leli ibhande le kulula ukuthi liqashwe uma sibambene kanje siketa uyeza ukuthi umbambile uthi hayi ngeke la Jaxeka hayi khona ukuthi umbambile uthi hayi la asazi nokuthi asazi futhi kwakhona ukugadwa akuphephile kubona kubalekile ngoba kubenza babe phezulu. It's not about i-protection, it's all about i-status. Yeah. Ukugada umuntu wethu uzugadwa nje kunabantu abangagadwa bayahambelana abafunwayo kodwa abayahambelana mebehamba ney'ngane zabo bagada oba abanye babo ngokubabona beyi-drivela hamba ney'ngane zakhe kodwa nje thina besisuka sihambe semzini wakhe eHilton uzanele respect lapha entabeni no-opera bahlala ngokuhlukana sibalanda kuthiwa mubi njalo uzanele naye lapha kuyi-track bafunde phela basifundele sibaba nawe uthi ugadiwe kodwa nawe uyakwazi ukuyi-protect ya bayani uZuma uyasho nje umshini wami ucula ngawo nje umshini wakhe uke ubekile uyasho nathi umshini wami awusihlahlela i-bodyguard yini i-bodyguard i-bodyguard umuntu ovikela abantu abasey'khundleni noma abantu asebephumelele abayifila angathi kunabantu abahlezi bebasongela izinto ey'bhedayo noma umuntu owazi ukuthi unokwenza okubhedayo angathembi ukuthi emhlabeni ngoba ehamba ubani umlandelayo noma ubani umbukayo ukuze afile safe ngathi angahlezi nabantu around bona uthothi abanye akaqashile ama-bodyguard unombona engungiwe nje hlezi nabangani bakhe kodwa uyabakhokhela ukuthi bahlezi beseduze kwakhe ngoba ufila safe yabo le nto ukwenza ngoba usukuzazi indlela oyihambayo isikhathi esiningi indlela okufise angathi kuze ubukeke ngisho uphezulu sina kunabantu kade beseba mina kunabantu kade beyabafone ekhaya uthi bafonela azumuntu eyingiye meetingini yama-tax manje lapha ngisho nje ama-tax kwawababa wakhe nokwama wakhe ngithi ngireze i-point kahle mfana sibani bani yabo akanazwi yabo ngenxa ukuthi obaba abadala seba-onile ama-taxi yabo yena inheritance le athi bethu ngiyacela ube khona yabo just ukuthi nawe ngibuke ngizimazisa yabo siye futhi mina ngoba phela ngalezo zikhathi ngisuke ngihlele ekhaya kwi-weekend ngithathe ngisho esikotheni yabo bafethu ngitheni ngizobathola labo 2000 ngosuku imali le banike ibhamu sami umuntu ayekwazi ungqondo enkulu wesibhamu ekubonisa useyidakamizwa nohlala emgaqweni kanje wakhala kunomngane wami nje okhala ngesitifiketi sami usufuna ukuvula inkampani yama-security mina kuphele nginale isitifiketi asifunayo ngoba mina nginama-grade wonke e-security awusicazele wona ukusuka ku-1 kuze kuyophuma phezulu u-B u-D enzani okwenzani siyeza ukuthi A u-B u-C enzani le yenzani le ikufakaphi le ikwenzisani le nikuvulela miphi iminyango u-E le lowest le ukuthi ube security nje emnyango bezothi u-D the better one ngoba uyakwazi ngisho kuyako enforce yize nakhona ungeke mase wakhona edinga i-competence la so udinga i-firearm yabo o-B na o-C u-B
u-A uba i-Kench Transist, i-bodyguard nalaba abagada iy'moto zagwayi yabo sudinga ifaka ngoba uma uno-E udinga into ongekwazi ukufuneka nje u-A no-B ila khona usuke ungakwazi ukuthi ungene khona kulezi kulama-security lawa amaphoyisa ofedility lawa yabo iwona abangconywana aholela kangcono futhi kunalaba abahola ngomhla 7 wawulazi nje usuku lokuhola ukudlala ngabantu ayilungazi ukuthi ihola ngomhla 7 manje ngokucabanga kwakho mfethu ngoba ama-drugs asekuwisile uwile manje yini ongamele yenziwe abazali ukuvikela iy'ngane zabo ukuze zingabi kulesi simo kuso namhlanje? Ungavuli isandla kakhulu, like uyenze ikhululeke ngale ndlela ukuthi ukhululeka. Uyamxeka noma wakho ngokunika uthando? Yeah. Yini okwakumele ayenze? Awutshela abanye abazali ngokucabanga kwakhe yini okwakumele ayenze? Ngathi noma kwafika esigabeni sokuthi uyangisaba kwaba wrong. Ukungisaba. Ngoba benginokuphenduka isilwane endlini into engafuneki. Umzali mesezosaba ukuthethisa ingane yakhe akukho right. Ngathi yiko ngisho efuna ukukhuluma nami into right afuna aphuze utshwala ngoba engakwazi ukungibheka emehlweni. Mina nginenkinga ukuthi bathi ihlo lami limbi-ke likhala igazi yami. Ngibablame abanye bathi ngiyasinda ngenxa yendlela abantu laba futhi awabagezanga nabantu laba ngenxa yezinto engisengizenzile yabo. Kodwa-ke ngike ngamblame umuntu mina ngoba ngiyazazi indlela esengihambile engiyahlele kuzona yabo. Kodwa-ke ngeke ngisho ukuthi umani noma kuthiwa ukephi la khona ngiyamthanda, abantu basekhaya ngiyabathanda. Izolo ngithe ngihambe eBhishi ngahlangana nomunye ngathini ungonayo ngimbiza ngoma ngoba bethandana nomfowabo kama uyangithanda lo asisi, uyangithanda ubonga ikhuzwa uyangithanda ngale ndlela ukuthi wangithatha ngenza le cause bodyguard wangithatha ngahlala kuyena yabo ngaze ngayiqeda konke nje engenzela wona. Izolo ngithe ngihamba nje wangibona vele wakhala mina empela ngahlala phansi wathi Siphiwe siyakuthanda izolo wena tushoda bebe kuyisonto esesho Saturday wena tushoda kubafana bambonke ubiza kanje wangikhombisa ngisho ithombe wathi buka naba kade kuyiphathi izolo engane ezakhe izona engekho nawo wona ngekho siyakuthanda Siphiwe ngikuphe into ukudla wanginika 100 rand wathi ngisho ukuthiwa siyakuthanda siyazi isikhathi siyofika asikulahlile wena uyilahlile. Kunzima umotshela umuntu owazi ukuthi you go places akuje ukuthi asikulahlile wena uyilahlile. Ngobuke wahlala nabantu abaseyikhundleni bake beyikhulume indaba ezidakamizwa. Ziyakhulunywa indaba zezidakamizwa. Mina nje ngisho indaba yezidakamizwa singayikhuluma thina sikanje yabo, sikanje singayikhuluma ngoba ungena kwazo zingena kubantu abaphezulu. Bayazi namahapa bayazi namabhanoi bayazi sina sinama international airports, international terminal. Ngiyangitshela ukuthi akekho bayazi ngoba nayo mhlambe khona la ebasiza khona ngokuthi umnotho wase South Africa ungawo ngabe kade bayevala
umthetho la South Africa uqinile akhona futhi amaphoyisa akhona ayinqobo akhona kodwa ke ngeke ngisho ukuthi wonke ayafana kodwa most yawo 98% corrupt thatha isimokolo ngeke ngasebenza ngisho egalini mina not kanye ngiyasebenza eBhele ngidayisa ama-drugs amantombazana awu-9 edayisa umzimba ya ngavalwa NIU wathatha ID yami zangaphinde ngize khona athi hayi okay no usitshele nangaleso senzo sakho ngangibalekela amacala kamasho ngisindwa ama-case amrobhari was arrested awu 16 namameda ke ngiwadalule kodwa nje kwaba inkinga ngokuthi abafethu akwakuyibona benzile baboshwe ngempela baboshwe bashaya u50 years omunye ngizwa ukuthi ushonile ejele khona ufana kwathelwa ngamanzi emhlane eshiswa amaphoyisa yabo ngoba kufunakala mina nabanye kodwa bangisusa ekhaya ngawelela ngale esilungwini ngahlala eBhele kanti ngizofikela vele ezindeni sawo ngenxa ukuthi ikhanda lami liyashesha amalanguage amaningi ngiyawa-understand yabo yize ngingakwazi ukukhuluma kodwa ngiyaweza ukukhuluma ngesingisi yabo nje base ngafike ngadayisa khona 3 years until beze befika NIU uzongishada thatha ID yami yathi yayikhipha mhla ngibona la eBhele iyonquma athayi ithi kushaya NIU isikunikile umthetho lisuke igama seliphumile ngabafezela abo bantu la narcotic team basebenza babesaphethe lo mama umfishane webhunu la no nakhona ngishaya ngesikele mina ngathi ngihleli ngabe ngirenta indlu ngathi ngihleli ngibona isimaku nje senje sihle siqhamuka egcekeni siyatshekisa yazi kuqhamuka yena ngimazi phela I said, oh, sorry, I was just letting my grandson to pee. Then my dog came out, Gandhi. He came to see indlela bazosibhenga ngayo later on. I fear food, so I should say, no. I wanted to see you that time. Yeah. You're the only one. I did. Everyone here in this house, they know me. Everybody's been telling me about you. I just wanted to see you. So you here? No. Oh fuck, say you sleeping with a fucking Vito too. Oh, this is your fucking last day. Nakhona lapho wafana ngiboshwe. Ngenxa ukuthi owangisho amaphoyisa afithi imali le. Ngaphuma futhi. Lamantombazana edayisa umzimba kwa I-own wena. I-own intombazana ethi uSheryl. Angisebenzela uSheryl. Yendiya. Naye ayimkwa years before. Ngenxa shothi ukuthi yabo ingqondo yayo yashesha yakwazi ukuyihlanganisela yadayisa. Mina ngikwazi ukuyenzela imali ngokuthi bonke abantu nje yabo ngiyakwazi ubasondeza eduze kwayo yonke into ibe right. Wathi hayi cela ungiphathele into zami benzela futhi imali namantombazane ngijabulele nje wabona ukuthi ayiyenzeka le. Lamantombazana asuke ethanda nokudayisa umzimba noma asuke ethanda no amantombazana abhema abhema ngoba ngiphatha kabuhlungu kwakuthuli and Van der Wyk ase Cape Town yayi-manager e-Absa Cape Town nebachelor kwi-office admin nebachelor ye-accounting yayifundile nje kahle ifundile nayo inkinga yayo crack cocaine yasuke i-hike ibuza ukuthi usuke eCape Town nje hayi
What was I going to do? I was paying with my private part. Shit, from Cape Town. What was I supposed to do? I'm at drugs. Shouthi ngisho kwakho ngeke aphinda phela. Kunzima. Kunzima. Besa create amanye. Khona ama flak izinto esingazazi. Nakudliwa amazen manje. Same thing. Cabanga izen depression pill. Codeine comes from the pharmacy. Sicijile isilungu sakho. Yeah, I tried by all means good see. I even tried to write my own autobiography. 186 pages I got in my house. Just then, hey, I don't know, but I really want help. Manje umbuzo wami uma uphuma emndenini onamandla kanje uprofessor yena ngakusiza ngayo ngokucabanga kwakho. You giving me your time to talk about myself, something that I never had. Cabanga ukuthi yini singaphuma ngayo kule nkinga. Wena nje moyihlaziyela uwedwa. Support and a pillar. Father figure, like not a father. You can't be a father to a 38-year-old man, but just lay the rules so I can listen and hear. Tell me, don't do this. This is not right. Okay, I can decide for myself. But you know, sometimes if you hear just a broad voice, hey, don't do something like this. Even in Ghana, we born in Taflin. We ask me, hey. I got the message exhaustion. Hey, yeah, it's Susan, it's born. Interanja. Futhi mawufundela ibodyguard kwesinye isikhathi uzibeka emathubeni okugcinela emkabeni. I-nature umsebenzi. Ngingakusho lokho ukuthi ukuwena futhi. Decision enziwa uwena. Nokwaziwa njengomuntu odubula ngempela. Obviously. Kuzo attract abantu abafuna ukugilelwa emkhuba. Ngoba even now maybe ngoba ngikhuluma nje umuntu uzothi shit ibhara hawu leli lizosenzela lento 5,000 ngalengekho yabo. And I'm not there. Me now I want to do my trade. Sebenza amazandla uma ngifundisa wona ekhaya bangifundisa wona. That ngifundela. Ngcono ngenza umsebenzi. Mina ngiyanoma yiphi plan ukuthi asakhile. Noma yini. Carpenter. Yeah, noma yini. Nisabonye usofa sibunde vele. Emhlanga emzini wakho awukhava mina noma ngoba ngisho ukuthi bethu ayikudinga wazi ama headboard lawa namathelo dongweni. Ayikho into engayazi. That's what I want to do. Just to keep myself busy so I can spend more time away from the womb, more time to me. That's all. Yini efike ekhanda lakho uma ubona isibhamu? Inyembezi. So manje awusafuna ukuthi uphinde usebenze as a bodyguard. Ngilahlekelwe abangani baboshiwe. Okay. Ukhala ngokuthi ubuyithanda kakhulu. Ngabe yini ongayitshela isizwe ngokusebenza umsebenzi othandwa inhliziyo yakho kunokusebenza umsebenzi ngoba uthi kumele ngilale ngidlile like unokufica unesi uthola ukuthi uphatha kabi igoli ngokuthini akuyonto ayithandayo inesing kodwa yona into yabaseduze yeah suku decide ungayidecide la ungathini kubantu ababukela la ekulandeleni inhliziyo yakho kwenesikhamu somsebenzi ungenzi into ngoba ufuna ukufeza izidingo zakho ungabacabanga abantu ukuthi bona bafila kanjani
yikho kuthiwa umuntu okumbeke ungayibeki wona phezulu kuqala, ungamcabangela umunye umuntu, cabangela umunye umuntu before icabangele wena, yabo, kuze nawe uzokwazi ukuthi yonke into oyicabangayo uyazi ukuthi kusuka la ngiya la kuzoba khona into ekanje. Ungavele nje ukuthi hey ngoba uma uthanda ngibe yilento kahle kahle sifeze ifiso zabazali, izidingo zabazali ungayifezile zakho. Manje uzobuya umbuzo uphinde uthi sinenkinga yokushoda kwemisebenzi lapha eSouth Africa. Sigcina uthatha umsebenzi ngokuthi wona namathuba amaningi. Kulokho singenza njani manje ukuhlangabezana nayilokhu esikuthandayo nesikufisa ukuba ikhona nokuthi amathuba omsebenzi amaningi angapha? Singakwazi ukuthi singakubalansisa kanjani ngokucabanga kwakho nje ngengidlala ngengqondo yakho manje? Thina la eSouth Africa sibulawa ukuthi ayikho umuntu owenza trade, asina trade most of the time. Yini trade? I-trade umsebenzi ozenzela wena like i-talent ngisho kanjalo, like into efana ne-talent, yabo, into oyenza ngezandla. Angithi sibuye lapha imfundo yethu thina sifundela ukusebenza hayi ukuyisebenza. I-system kade wasangikhuluma ngalento ukuthi kumele ibuyekezwe indaba yemfundo. Thina i-theory more than i-practical. Ishaya lapho uzohlala 12 years edeskini, uhamba mhlawumbe uyohlala 4 years futhi e-university udla incwadi kuphela, hayi ukuthi mhlawumbe wenza izinto practically. I think kugejana lapho ucabanga ukuthi leyo nto ngamele kwenziwe njani ukubhekana nalezi. Wena ngoba uke wahlala nabantu abaphezulu iyakhulunywa leyo, bayikhuluma leyo nto. Thina isikhathi esiningi bekhuluma asiye singabi khona bese behleli bodwa lo conference, angikhuluma umuntu engene siyamshiya bangena office e-boardroom sime ngaphandle ngapha abasebazi babodwa, yabo, sibabona ngoba sebephuma umuntu uthatha amkadayo ayiphumele. Kodwa obviously into kanjalo into engamele ngempela angazi singenza kanjani because ayisebenzeli lento le. Hayi ayenzi lutho futhi kunokuthi kunokuthola umuntu othi une-certificate selo kodwa umtsotsi ume esangweni, yabo, wenza nje into opposite yanalento ofuna ngabe waba yiyona. Ngoba nami ngeke ngisho ukuthi kube kuthiwa ngwenza bodyguard angizokwenza i-network engineering ngoba umqondo wami ngithe sengingaphandle esikole ngawubona ukuthi umqondo kanjani. Angiqamba manje esikoleni ngithanda amantombazane, ngumuntu wamantombazane ngenxa ukuthi kodwa-ke hayi ngagcina ngibona ukuthi nginentombi eyodwa nje esikoleni ekuthiwa uNokwana Mcanyana yaseNtuzuma. Yona ngane engangithandana nayo ngoba ngisho sengifeyilile esikoleni iyona ntombazane yangenza ngibuyele esikoleni ngithi ngiyasiyeka. Yangincenga yathi khuleka anginandaba ukuthi bayakuhleka anginankinga ngizoma nawe. Kodwa u-grade 11 uzowuphinda nginawe eklasini elilodwa no-matrics ufunda nawe sezuqede uphasa ngampela futhi abanami kwaze ngasiqeda isikole. Ngabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi impilo yomuntu wesilisa ayiphelele ngaphandle komuntu wesifazane oqotho? Bane-support system abantu besimame. Yabo mekuthanda ngampela akakufiseli okubi, akakucabangeli okubi ngoba ukakubeka kuqala ngisho kuthiwani emcabangweni wakhe njani ngoba ngisho ezomiswa indoda uwasho ukuthi hayi khona usibanibani, yabo, ngaso sonke isikhathi uyakwenza ukuthi ube first priority noma engeke akukhombise mase seduze kwakho, kodwa uyakwazi ukuthi emqondweni wakho uyazi ukuthi khona usibanibani. Thina into esingakwazi kuba nayo angazi ukuthi thina yini inkinga, noma ngingasho ukuthi thina ngizothi nje mina i-loyalty indoda yinja i-loyalty ihambe ichitha imqomo bese kubuya lana ngokucabanga kwakho
abantu besifazane bayawazi amandla abanawo ngaphezu kwempilo zabantu abathandana nabo ngokucabanga kwakho? Because nami ngomunye wabantu i-direction engayithola ngomuntu wesifazane wangifica ngisehlane engingazazi, akanginikanga mali, just i-support ukuma nami noma ngithi siya ebela. Uma ubheka wena abantu besifazane bayawazi amandla wabo ngaphezu kwempilo zabantu abathandana nabo. Bakhona abazi ukuthi ba-capable inkinga kuwo umuntu athandana naye. Kube lo muntu amelusile amnayo. Uzothi uyambona nginayo kodwa ngathi isideke nje siyanqena sifuna ngize uyaphushwa. Yabo akakusiyena lo muntu ethi metshela into athi uyazi ngempela ngokuthi ngeke ngizame. Okay, shothi kulula ukuthi asupport imoto vele ehambayo kunokuthi akufice uyisiduli uzosupportani. Ngiyakona ngoba mina yawuma ingane zesibili nakhona ngangikanga mina ingane zami azikho far away yabo. Uma ingane zami zesibili makhelwane wangathini ugogo wamkhombisa amncane wathi wena ngiyofisa ube umakoti wami. Ntombi endala. And yazi lento yenzeka ngalokho ukuthi yazi ugogo konje wayithe. And yona kuphela intombazane imantombazane singaba nayo yona kuphela intombazane engaba nengane ezu2 yona iloya leyo ngane manje ifundele psychology nayo ngitshela intombazane ezamile professor ngixabana izamile ngoba yalazi iqiniso lakho. Izamile professor yazi mina sizalwa ngenyanga eyodwa ngosuku okulodwa lokuzalwa 29 October. Izamile ngayo yonke indlela nayo ibizama njengoma izisho ukuthi mihamba othenga ubuzo ohlala la. Shuthi manje unga iphuce abantu besifazana amadoda, yaphuca izingane obaba bazo, yaphuca omama amadodana namadodakazi. Isimo njengamanje sibhekene naso malume abashana. Yaphuca gogo abazukulu, yaphuca imndeni amalunga awo omndeni. Kodwa bayazi abantu atesibagada. Ngobile ngabo. Bahleze fika ngomphunza lapho. Afika phela umuntu aseyenza umbheka ayiphumela. Yonke indawo afika ethatha into zawo ya. Ngicabanga bafu. Wena uzube ibodyguard kunomuntu owakinspirisha. Uma ubheka njengamanje emphakathini bakhona yena abantu abanjalo abangaba izibuko entsheni sencane ukuze bafise ukufana nabo ukuze kuphume amanye ama-bodyguard kusasa. Sisenabo labo bhuti ezithi ingane mazibabuka zithi ngiyafisa ukufana nalerazo le kuze kugcine ngempela umuntu abile ilento athi uyayifisa. Impilo yaselokishini ihlukile iyuta manje. Ilwane nje kuphela bathwele bashaya ikhadi kudayiswa ama-drugs manje yabo impilo yakho feel inspiration manje. Indaba ukuthi mina ngigule ngoba ngisho mina ngigule ngasekhaya wonke umama efisa ukuthi ingane yethu athi ngafana nabo. Athi mina bonke ngasekhaya ngisho sisi bakhona bahlezi bekhaya. Mhlawumbe uzawubona mina ngwa-F enkwalini kamasho. Uzobona mhlawumbe bazoposta usupostile bazokhuluma nabo abangaziyo sisi abade bengithanda yabo like uLulu wakahadebe udadewabo lo bhuti engimsho uMabhunu wakahadebe uAyanda ngosize kuthi uAya noSli abandawonye bayilamani ukuba kashonanga lo mfowethu lo ucabanga ukuthi impilo yakhe ngabe isedakeni kanje? Yayingeke ngoba wayengumuntu onamalimi wayekwazi ukukhuluma nami azi ukuthi anginawo umuntu engimuzwayo. Wayevela ngithathe njengemoto ngathi uyangidrivisa around yabo afika kuneka umthetho angiyali
kahle kahle ukulahlekelwa imentor noma ukulahlekelwa yikhanda ikhona ukwenza ubela ukhona namhlanje kwabhidlika konke ngiqamba ngoba yize ngangeke ngimtshela ukuthi ubaba kodwa kumina ngangimboneza umuntu nje kumele imentor yakho mfowethu lena ngalimala kakhulu ngoba kwala ngisho bemzama ukungigrab esaphila ngaze ngafika qathatsala ekhona wathi hayi kuleka balo akagqoka ibuko asiyebalunga hamba sesihamba naye sibuyele ephuma yobheka ithekeni yakhe ka-E wathi ngebalunga sengibawisile mfishane ngithanda lo manje kodwa umhlaba bathi njalo nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi indabalela umuntu omemeza ngathi yakhalela liluthi igula kaJama lichithekile awu nina bakambudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwele maholo limhlabela imbedule awu nina bentule bande ngodonga kwela kithi le kwabheka uZulu madoda kwaNongoma lokhulumayo uprofessor ngoamkhize Mdabu phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi bangabe uyaqala ukuba ingxenye loluhlelo luwuchungechunge le oyethamela ingosi iHow I Ended Up in Drugs okuwuhlelo olungaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni iziphi ingqinamba ababhekene nazo sebesezidakamizweni njengobuzwa le ndoda ike yagada abantu abakhulu beANC ike yaba ko association abaningi ihamba khona ibodyguard indoda evunywe ngesibhamu ngendlela eyisimanga kodwa ngezimo zempilo kwahamba kweze kwafika la khona angasalala ebusuku ehlaseleka nokuyicebo alicabanga ukuthi agcine ethatha izidakamizwa okuyizona ke manje zagcina ziyithatha impilo yakhe zize ziyoyifaka ehlathini njengoba esehlala emgaqweni ngakho ke bafowethu siyacela ofundayo makaqaphele impela obuka lolu hlelo noma kuvela lokho okuhlekisayo ngoba asifuna uhlelo bese luba serious kuze kweqa kodwa ekugcineni abantu mabafunde kuloko esikukhulumayo njengamanje kungaba yihlanga ngoba sikukhuluma manje kodwa mase kubhekene nawe ngqo empilweni yakho uyokubona ukuthi kwangelona ihlaya ngakho ke bafowethu abantu abayikade nezinto ozenzayo ngicabanga ukuthi kule episode sothola isifundo esikhulu kakhulu sikhulu isifundo sithole kule episode lezi nezinto enizenzayo nenature yomsebenzi engakwenza ugcina uphelele emgaqweni kade wena unganakile ngoba ungaphela wena ungayigada indlela oyigada ngayo kanti ikhona indlela ezogcina ikuthole ngayo ngakho ke abantu abazama ukuthi baqaphele uhlelo lelo lokuqwashisa konke ke okukulolu hlelo lolu okuthi abantu bafunde ngakho siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell abantu siyacela bezame khona usisi ongifonela wangitshela kunzima ukujoin imembership bafowethu ngisazozama indlela ezilula ukuthi abantu bekwazi ukuyijoina nami iyona ndlela kuphela leya engikwazi ukuthi ngiyinika abantu ukuthi bejoine ngayo ilink seyinikwa bona baka YouTube ujoine khona futhi ayikho enye indlela mina engikwazi ukuzenzela ngayo but ngizokuzama lokho ukuze abantu bezokwazi ukuthi bajoine imembership ukuze kukwazi ukuthi kusizakale abantu abaningi ngakho ke siyacela neseke uhlelo mina sengincenga